subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amabenzo to TV, KMTN8, Mamelodi Sundowns 0, Golden Arrows 1. I'm joined by Zulu. Sanibona ninjani? Ngihamba nabafowethu. Akumradi mthu. Unyaka mo. Utudia. Asirumwe. Rumamile. Utudia ngoma. Bafo kwangkwesheshi mfethu ngikhuluma Zulu. Wakhuluma naki yabulela. That's not the case mfethu yabona. Into engiyibonile mina mfethu Sundowns it's one of my best teams. It will always be the case mfethu. Find the Pirates and yabona. It will always be the best teams. But into engiyibonayo ukuthi like ngathi coach uyahluleka ukublenda in kahle ne team. I'm not saying ukuthi uKadoso is the worst coach. He's the best coach but ngibona ngathi uyahluleka okwamanje akukalungi. Maybe as time goes by kuzolunga. Bese ukuthi for ifootball mfethu uma kulimala iSundowns noma siyibone iSundowns yehla noma sibone iPirates yehla nathi kuyasilimaza ngoba si reflects back to iWorld Cup mfethu abantu abaningi abadlale kahle ibhola mfethu credit asingayilokhozi mfethu asingayicishi credit iSundowns abafowethu badlala kahle Pirates badlala kahle nami ngiyikhosi nathi sisalungisa nathi sidlala kahle but kodwa into engisho mfethu makulimala iSundowns masiyibona ukuthi iSundowns yabo nje first 10 minutes mangibuka le game mina nje mangibuka first 10 minutes mangibuka le game ngasho ngathi hayi no this is not the Sundowns I know but I'm not saying ukuthi ucoach uyabetha ngiyakuthola uyabona I'm saying ukuthi mhlawumbe as time goes by mhlawumbe uzongena kahle ethimini but ke bengayithatha kancane iGolden Arrows nasuke KZN mfethu iGolden Arrows ezokumangaza amazulu azokumangaza ngubhekene nabo kuma cup games so nje idlale kahle Sundowns idlale kahle iArrows kuzolunga asibonge kuzolunga siyabonga kuma fans wethu siyabonga siyabonga kuma fans siyabonga